Sanibonani wey'ngane zakwethu. Amazwi-ke engizokhuluma ngawo manje ngithi angiduduze bonke abalahlekelwe izihlobo zabo nabalahlekelwe abathandiweyo babo. Angikhathali ukuthi babalahlekele ngandlelani, kodwa ngicela ukuthi mawulalele lamazwi bese ayayithola indawo enhlizweni yakho bese uyaduduzeka. Ngivuleke incwadi kaMshumayeli wesithathu. UMshumayeli 3 ithi lapha phezulu konke kunesikhathi sakho. Njengoba sekwenzekileke mntana sekhaya, yazi ukuthi bekuyisikhathi sakho. Konke kunesikhathi sakho. Yonke indaba inomzuzu wayo phansi kwezulu. Kukhona isikhathi sokuzalwa nesikhathi sokufa. Isikhathi sokutshala nesikhathi sokusiphula okutshaliweyo. Isikhathi sokubulala nesikhathi sokuphilisa. Isikhathi sokudiliza nesikhathi sokwakha. Isikhathi sokukhala nesikhathi sokuhleka. Isikhathi sokulila nesikhathi sokusina. Isikhathi sokuphonsa amatshe nesikhathi sokuqoqa amatshe. Isikhathi sokugona nesikhathi sokungagoni. Isikhathi sokufuna nesikhathi sokulahlekelwa. Isikhathi sokugcina nesikhathi sokulahla. Isikhathi sokuklebhula nesikhathi sokuthunga. Isikhathi sokuthula nesikhathi sokukhuluma. Isikhathi sokuthanda nesikhathi sokuzonda. Isikhathi sokulwa nesikhathi sokuzola. Unanzuzoni osebenzayo ngalokho akushikashikayo na? Ngibonile umshikashika uNkulunkulu awunikile amadodana abantu ukuba awushikashike. Wenzile konke kube kuhle esikhathini sakho, ubekile nokuphakade ezinhliziyweni zabo. Nokho umuntu angefumane umsebenzi awenzile uNkulunkulu kwasekuqaleni kuze kube sekupheleni. Ngiyazi ukuthi akukho okuhle kubo kunokuba bathokoze bazenzele okumnandi besekhona. Kepha futhi ukuba abantu bonke badle baphuze babone okuhle kuwo wonke umshikashika wabo kuyisipho sikaNkulunkulu nalokho. Ngiyazi ukuthi konke akwenzayo uNkulunkulu kuyakuba khona kuze kube phakade. Akukho okungenezelwa kukho futhi akukho okungasuswa kukho. UNkulunkulu ukwenzile ukuba abantu besabe phambi kwakhe. Lokhu okukhona yikho okwakukhona, nalokhu okuyakuba khona kade kwakukhona. UNkulunkulu ufuna okudlulileyo. Ngalamazwi-ke bafowethu, ngithi duduzekani. uNkulunkulu anehlisele umusa wakhe nomoya wakhe nothando lwakhe, anibophe ngebhande likamoya kubo bonke abalahlekelwe iy'thanda zabo, bonke abalahlekelwe iy'hlobo zabo, bonke abalahlekelwe omakhelwane babo, bonke abalahlekelwe ama-colleagues, abantu abasebenza nabo, bonke abalahlekelwe abangani babo. Ngithi nje bafowethu, inkosi yomusa inehlisele umusa wayo nothando lwayo, nidlule kuzo zonke lezo zingqinamba enibhekene nazo ngokukhulu ukuzithoba nokukhulu ukuqina, niqine nibambelele enkosini ngaso sonke isikhathi. Inkosi yomusa inibusise. Wa akhir da'wana alhamdulillahi rabbil alamin.